laba bantu futhi ababizwa ngamagidangoma ama-dancers kukhona into ke wayithinta wathi uyafisa ngelinye ilanga ukubheka ujule ukuthi amagidangoma ingakanani inzuzo abayitholayo uma behambe bayo support. Kanti ungizwile buka la uzubona ngempela ukuthi inamba ihlangana. If iciko lingakwazi ukubooka iband i5 piece band lithi abakwazi ukubakhokhela i5 piece band bese ba namagidangoma u12 estage babakhokhelana uma ukuthi bayahola or abaholi or bahola u200 or bahola ngekesi nebhodlela nanokuthi nje bayathola bayathorisha yabo. So yonke lento ifuna ubhekisiswa kahle kakhulu ngempela, ifuna ubhekisiswa ngoba nginokusola ukuthi lezi insizwa lezi mhlambe azitholi lokho efanele bezakuthola, ingakho ziqhamuka ziyinqoba kangaka nje. UDr Sipho Sithole lo ozoba nomcimbi lapha eMsinga i-Folk and Indigenous Music Festival izoba ke ngo-April aba right. UDr Sipho Sithole ukwakhuluma kwi-podcast kaMacG network lapho kade ekhuluma khona ethinta indaba zomaskandi ukuthi abaculi bayawubulala umculo wamaskandi ukuthi bengadlali ulive kumaskandi. Ukuyigqaja kamaskandi kwakulela ekuthenini bedlala istage kube khona udonsa intambo, kube khona ushaya i-keyboard, kube nalowo ka-bass guitar. Leyo nto leyo yayikhombisa ubuyonico nobuciko bamaskandi. Manje abaculi abakwenzi lokho ngoba uma uthi uyambuza omunye athi lo omunye uma bemqasha somewhere uzoyithatha leyo mali engaphansi abasobe bemkhokhela yona ukuqasha iband ukuthi kuset up istage bathi kuyadura. Mningi imibuzo anayo ke ubaba uSithole ngomaskandi nangendlela ke usungakhona. Siyakhumbula impela ubaba washila umhlophe umfazi omnyama nobani umfoka amajaza opposite chemist baba udlala live ngempela. Umfoka molo live bayaziwa ukuthi bebodlala phela ingane zoma Thekla Sami kuyaziwa ukuthi ulive ade bengawubheki lapha na estage ilokho osekwaphela indima nomaskandi. Abantu bokugcina abedlala ulive kukhala ihlwela isikhathi esiningi abawuthanda abantu live ngabhotso ke kuneyikhawo lapho ke ulive ke okade uhamba kahle khona kumaskandi kodwa ke abaningi nje live babe kahle kodwa nje kwangisiwona nje ukuthi is a top performance. Khana kuba imanje abanye abantu ke bebonisa ukuthi okay ulive bengawushaya kodwa abaningi bayamayima abenzi okungqo lokho okusuke kufuneka bayamayima abaye. So kuse nalonke ingaleyo kodwa lapha kubaba uSithole kukhala ngamagidangoma ukuthi amagidangoma kahle kahle ithini into yawo aholeleka kanjani. If 12 futhi ke lo osuke ehamba nawo oyilida wahola kanjani i-challenge enkulu ke leyo yamagidangoma. Asazi ukuthi kuhamba kanjani kodwa kwimicimbi ibamningi kwamanye amaqhawe khona okuthize ke abakutholayo kodwa siyathemba ukuthi lila bayobhekeleleka kangcono kulokho abakuthola ukuze ke impilo zabo ke zishintshe ngoba umuntu osuke ebhekiwe ulo osuke eyilida yeqembu no decideayo ukuthi yena kwenzakalani ke ngendaba zemali ke. Yilokho befuna ukuveza ke njengamanje ke okunye sokukhuluma ke khona la Window Fast TV ke insalahle and ngiyabonga.